baba uThokozani umfokalanga ushiya abantu sothole ubhuti kaSidudla beyivisi hawu suka sinayekela ngalesi sikhathi bengisabuza lapha shishiya abantu ngithi ngifuna ngoba kade uyiphatha le ndaba yokuthi inkomo noma inkunzi noma yini iyamthobela umnumzane wekhaya iyamazi kahle kahle umnumzane wekhaya ukuthi kubaluleke ngani ukuthi abanumzane babe nakho okukhona esibayeni. Kubaluleke kakhulu ukuthi abanomzane bafuye awufuyela ukubukwa ufuyela ukuthi kunemisebenzi eyidingeke yoyihlomkhulu okufanele uyigcine enye yashiywa ubaba wakho enye yashiywa umkhulu wakho enye yashiywa na ukhokho wakho imbala inkomo noma imfuyo ibaluleke ekutheni ngesinye isikhathi kufika ulaka nolwabadala okubonakala ngisho kufika inkosi ishaya inkomo esibayeni izidindelize zibe nhlanu noma zingaba isibalo esingakanani noma izimbuzi okuyizinkomba ukuthi kukhona la ekhaya okungahambi kahle okusuke nje obade sengishilo kuvikeleka ukuthi akuyi kumuntu akuye empahleni kusuke kwenzelwa lokho makufuywa hayi ukuthi kwenzelwa nje ukuthi hayi kuthiwa nginesibalo esingaka makungenezami kuphela ihour edibha kwasha kwacima akubalekile lokho okubalekile ukuthi ulandela ngoba nalowo mhlambi unawo nje mhlambi hayi ngokwakho ingoba ikhona into eyenziwa indoda endala amadoda anemfihlo ndaba ezithu amanye ayohamba nazo emhlabeni engayixoxanga ubudoda indoda ayikhulumi noma yini indoda khona izinto ezixoxa ezinye itshela indodana yayo eyithembayo ethile ngoba indoda iba neselibukhali ibuka ukuthi lo muzi uyoqhubeka la ekhaya ngenxa kabani ababaningi abantu abaphiwa leso siphiwo ngisho indoda ingazala amadodana amangaki kodwa yemazi umuntu imbuke ngisho umzukulu ithi leli ekhaya liyo mama kusekhona le ingakho abanomzana senabo abadla isibindi bethi sengiyavalelisa abasekho abanomzana lesikhathi samanje abacelelwa indlela ahlatshwela inkomo ahlatshwela imbuzi akusho konke kwegceke ukuthi anohambisa kanje anokwenza kanje ingoba kungenzeki lokho sinamacala senza into esiyithandayo asilandele into zomuzi noma zemizi yobaba mkhulu. Shiya abantu ke ngithi mangiluleka abashadikazi noma abantu abazongena emshadweni ngikhuluma indaba yombono ukuthi umuntu wesifazane umezogana usuka ezokweseka umbono wamuyeni wakhe nombono wekhaya lomyeni wakhe umbuzo uthi usakhona lo mbono mawukhona kwenziwa kanjani ukuthi umbono ungalahleki umnumzane wekhaya akwazi ukudlulisela endodaneni nendodana mayiganwe izala abantwana ikwazi ukudlulisela kundodana umbono ube khona ekhaya kungabi ekhaya ukuthi kuyaphila kuyadliwa kuyalalwa kubuka uTV kuyadlalwa kuyalalwa kuphila leyo philo nje ekhaya nje kubhekwe nje ikhalenda ukuthi waphela unyaka happy new year nje kuphela wangithinta kunemizi nje uselapho entula ehlala ilinde ngezinyembezi ngoba la ekhaya akunamsebenzi emihle yenziwayo akunamkikizo ikhaya lidinga ukuthi kube nomkikizo kuyiyizwe ekhaya kuthiwa kuqonywa insizwa ezelwe la ekhaya kuthiwa la ekhaya unozibani intombi la ekhaya ilethelwe ukuthi izokhonga kuqhuma umkikizo la ekhaya akukho ngishulala nathi akho ngishuvuka nathi akho ngisho umlindelo uhlale kulindwe izifo uphela nje bathi abadala uma leli ekhaya lihlanganisa umndeni ngezifo kusho ukuthi siyakwazi ukuhlanganisa umndeni ngoba umndeni awukwazi ukuhlanganela ngobuhle uthi asenze ubuhle phakathi kwekhaya ikhaya lilinda ukukhala nje njoba uchaza uyabona umbono uqala lana endaba ezithi akakwazi umuntu walandwa izinkomo ame njengetipoti emzini wendoda abambelele ko 12 and 6 amemeze uyabona sikhule bekhokhobo mama behamba emva kwezindlu khona makade kukhulunywa kuthintwa abadala bekubonakala kube naleso sizotha
yabo indoda iyaboniswa injena ke indaba ezitha mayifika umama eboniswa ubaba hey nombono umuntu umama awumukelwa nje isinomo kanjani uvuma iyebo njengamanje noma ngabe uyamuzwa ukuthi ushaya khona uyuthi ukuziba uthi ngikuzwile uyobuya ngelinye ilanga uzwile umbono wakhe wenzela ngani ngelinye ilanga mawuke wamvumela useyogibela phezulu kwekhanda ethi mina ngiyamtshela phela ubani ngoba uvela uthatha njengathi umukela imvilophi yomholo ngaso sonke isikhathi mawuyindoda nokuzwilo kuyikho kufuneka ukuzwe vele kodwa linda ngoba zemi kunjenje singefihle inhloko ezisukile zaba umsila kwayiwona uholi ekhaya ngeshwa nangesibusiso esaqoshwa sadalwa umsila kawunamehlo inhloko enamehlo futhi kwaqoshwa kwadalwa